Coming here, we worship you. Line up to we thank you, King of Glory.
amakama ethu enkwethilephila aselotshiwe wasekekwediliwe bufa wabekekwedilephila siyabonga siyabulela
kule ndawo kuyezwakala ukunyathela kwakho. Kuyezwakala ukunyathela kwakho. uNkulunkulu wethu engcwele siyakuphakamisa-ke. Zenzele umathanda ebantwini abangabakho. uNkulunkulu namandla usithume wazi ukuthi yilaba obadingayo. uNkulunkulu wethu ongcwele wethembekile ufanelekile ibongo zonke zinge zakho. uNkulunkulu namandla thatha-ke inkazimulo yakho wenzele ubuhle begama lakho. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Bakhona banoJesu la kule ndawo. Ake ngizwe hallelujah mkhulu. Bakhona banoJesu hallelujah. Hallelujah. Sizoza kulaba abadinga uJesu akasiqale kulaba abanaye. Bakhona banoJesu hallelujah. Hallelujah. Sesiyafika. Bakhona banoJesu ngithi hallelujah. Hallelujah. Yeah. Ngithi onoJesu hallelujah. Hallelujah. Liphakanyisiwe ezulwini emhlabeni sizosho njalo kukho kunye sikwazi kangcono kodwa kunento esizoyiphakamisa igama elinamandla igama elalikhona kusukela emaphaketheni akukho kunye esizokusho kungcono. Thank you, Jesus. ezulwini phansi komhlaba phakanyisiwe Johane chapter 11. Incwadi kaJohane chapter 11. Thank you, Jesus. Ezulwini kaJohane umntakazi kalala phela bakuphi mike usifundela uverse number 25 uJohane chapter 11 sizawufunda nje uverse number 25 isimuzo ukuthi bathi nabasezulwini namhlanje bese siyathandaza sizothandaza kule ndawo noma kuthiwa ungadlula ungawudlula umthandazo ngoba le inkingo igithi msendlini yofika zikulindile linde wena noma ungadlula uphambane nathi kodwa zikulinde wena le inkingo odlula la sikushumayeza uJesu. Funda verse number 25. uJesu wathi kuye, mina ngikukuvuka nokuphila. Khuluma uJesu ngokuqhubeka. Okholwa yimi nomefa wophila. Ndakafundela iBhayibheli. uJesu wathi kuye, mina ngikukuvuka nokuphila. Okholwa yimi nomefa wophila. Ndakazikalala ubafundi funda. uJesu wathi kuye, mina ngikukuvuka nokuphila. Okholwa yimi nomefa wophila. Ndakazikalala funda. Jesu wathi kuye, mina ngikukuvuka nokuphila. Okholwa yimi nomefa wophila. Funda iBhayibheli. Jesu wathi kuye, mina ngikukuvuka nokuphila. Okholwa yimi nomefa wophila. Funda iBhayibheli siyafika. kuye, mina ngikukuvuka nokuphila. Okholwa yimi nomefa wophila.
Ngoba namhlanje kukhona eBarcelona. Lithi iBhayibheli lami kule ndatshana esifunda kuyona asiphuthume impela. Sizakazi impela asiphuthume. Lithi iBhayibheli lami kutholakala umngani kaJesu ayemthande kakhulu. Futhi uVobeni lithi iBhayibheli kanti lo mfo uzawugula afe. Kanti uJesu bekade eshilo ukuthi lokho kugula akusikho kuyisa kufeni kodwa kuzoletha inkazimulo. Haleluya. Wathi angiphamuke kancane ngithi le inkinga ezikwenza ukuthi engathi ungazidlula noma eshumayela aziyisi ekufeni kodwa fanele usondele kuyo uzochazimisela igama lakhe. Haleluya. Jesus, hallelujah. Uma iqhubeka insuku lithi yagula indoda yalala yafa. Haleluya. Yancwatsha uJesu akakafiki. Awutshela useceleni kwakho ukuthi akakafiki uJesu. Akakafiki uJesu. Waqhubeka kwahamba insuku bakhalayo mefika ufika sekuthiwa sewungcwatshiwe. Number 1 wafika wezwa kuthiwa nasethuneni lakhe useyanuka akasenethemba. Ngizothi namhlanje engathi lento ekugulisayo lokho kugula okuphethe namhlanje noma kungathiwa sekunuka khona uJesu ozokugada ekunukeni. Jesus, hallelujah. Kodwa ke lithi iBhayibheli lami mayefika uJesu ufika insuku zikhona ngoba kuyenzeka yena afike isimo ukusibona ngathi it's getting worse. Bekufanele ngabe siba ngcono kodwa isimo singajwayeleki, ukufa kungajwayeleki, kuqhubeke kuhambe insuku. Bese lithi iBhayibheli lami ngosuku lwesine seqala ukunuka umfo wafika uJesu wathini sikalala funda. Jesu wathi kuye, mina ngikukuvuka nokuphila. Manje uJesu la ukhuluma noMartha umtshela udaba lokuthi mina ngikuvuka nokuphila kodwa uthini wezikalala? Okholwa yimi nomefa wophila. Uthi okholwa yimi nomefa uyaphila. Haleluya. Yilokho sokuletha namhlanje la kule ndawo yaseBarcelona. Hallelujah. No musungaqala ke namanje uthatha ipeni lakho uyibhalele inkinga ezibulele. Jesus. Noma ungayibhala izifo zakho ubhale indezelo eyifikile kwena mpela sekulinde wena. Uthola ukuthi uyibhale zonke ubale nalezi eziza ngezingane ezingavelwanga ngawe, ubale nalezi eziza ngabathakathi abangafuni, ubale ngisho ezalomndeni okufulathela ongafuni ngisho noma usungayiba kodwa yena ufika nokuphila. Ungefika uJesu ufika nokuphila. Sizothi namhlanje akafikanga yedwa, akafikanga elabatha, akafikanga engazi ukuthi wenzeni kodwa ufike nezwi lokuphila. Jesus, hallelujah. Kukhona izwi lokuphila liphethe. And I can assure you ngaqiniseka ukuthi inkinga zakho ziyamazi yena. Jesus. Wakhona ungangizwanga. Ngithi inkinga zakho ziyamazi uJesu. Oh haleluya. Ngiyaphinda futhi inkinga zakho ziyamazi uJesu. Jesus. Bafowethu ngisebahle ndlula. Ngithi inkinga ziyamazi uJesu. Haleluya. Jesus. Inkinga ziyamazi uJesu. Haleluya. Inkinga ziyamazi uJesu. Haleluya. Umuntu ongananda ongamboni nongamnakile wena. Haleluya. Kodwa ngithi namhlanje akuna ukuphila. Hallelujah. Namhlanje nakuphila. Hallelujah. Awunakuphila namhlanje. Ngothi bakhona indawo kufanele ukubambelele kuyo. Bambelela kuJesu. Oh, hallelujah. Awutshela senteleni kwakho ukuthi bambelela kuJesu. Bambelela Jesu. Lokho mnandi okwaziyo ngaye nalokho mnandi wakuzwa ngaye bambelela. Jesus. Ngizothi bambelela. Hallelujah. Bathe angeke kulunge mina ngizothi bambelela. Jesus. Ngizothi khona ukuvuka. Bengithi mina ukufa kuyisiqhwaga sokugcina kodwa ngiyaqhakeka ukuthi lo khulumayo uyakususa kwi-position. Jesus.
ususa ubuqhwaga bokufa ukuthi phezu kokufa khona ukuphila and ukuphila kwaphakade. Asizanga netelingi namhlanje. Ngiyababona nabaselayinini kaCapitec. Ngithi asizanga netelingi. Jesus. Sithi kodlula izulu. Kudlula umhlaba wonke. Hallelujah. Kodwa izwi lakhe liyomi kunaphakade. Belimile izolo singakazalwa. Lingamiswanga ukuthi khona thina. Liyoma noma sesedlulile. Ngisho noma ungayitshela ukuthi uhlakanipha edlula lona. Kodwa liyoma ngisho sokuhlakanipha kwakho sekuphelele. Jesus. Kukhona umlilo njalo. Kukhona nokuphila phakathi. Kukhona nokuphila phakathi. Jesus. Kukhona nokuphila phakathi. Hallelujah. Bambelela khona nokuphila phakathi. Jesus. Kukhona nokuphila phakathi. Hallelujah. Kukhona nokuphila phakathi. Ngoba sibona hayi ukuthi ngoba sinena into esingazenza. Inkinga kunokuphila kufanele ukuthi nawe uthole. Jesus. Kunokuphila kufanele ukuthi kungakwedluli nawe. Hallelujah. Asizanga nesonto kodwa sizene inkosi yamakhosi. Asizanga nomthetho kodwa sizene inkosi yamakhosi. Jesus. Yona yonke yafa yabethelwa yafelisa bathi lonke. Hallelujah. Ephila kuze kube phakade. Jesus. Namhlanje uthi obhala iBhayibheli ihlezi ngokwesonelo sikayise ubaba uNkulunkulu uthi nxusela mina nawe. Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Sizothandaza kule ndawo. Oh, hallelujah. Sizothandaza kule ndawo. Oh, hallelujah. Sizothandaza kule ndawo. Jesus. Siyathandaza. Nangu Jesu mahala. Nangu Jesu mahala. Nangu Jesu mahala akathengisi. Nangu Jesu mahala. Nangu Jesu mahala. Jesus. Nangu Jesu mahala. Jesus. Nangu Jesu sindisa. Hallelujah. Nangu Jesu mahala. Jesus. Nangu Jesu philisa. Nangu Jesu philisa. Jesus. Nangu Jesu philisa. Hallelujah. Nangu Jesu hlula inkinga ezehlula wena. Hallelujah. Lento ezingakanisa uyazehlula nawe. Jesus. Nalezo ezixakile uyazehlula nawe. Hallelujah. Nalezo kuthiwa ngeke ufike kuzo uzofika ngayo. Hallelujah. Nangu Jesu esindisa. Jesus. Nangu Jesu emahala. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Sizothandaza nabantu. Sizothandaza nabantu. Abathi nakho ukuphila ngiyakuzwa. Kodwa ngifuna ukuba ufakazi. Abantu ukuphila ngiyakuzwa ngicela ukuba ufakazi. Sizothandaza nabantu abathi ukuphila ngiyakuzwa. Sizothandaza nabantu abathi ngicela ukuba ufakazi. Sizothandaza nabantu abathi ngicela ufakazi nabo. Wena uyalela.
sizokhuleka bazalwane, sizokhuleka egameni likaJesu. Sizokhuleka la ukhona, wherever you are, siyacela namhlanje usijoyine sizothandaza egameni likaJesu. Sizokhuleka egameni likaJesu. Kunendaba efishane uma ufunda incwadi kaMateyu chapter number 4, ufunda from verse number 18 uwehla kanye nayo. Istory esijwayelekile liBhayibheli likhuluma ngoJesu, lithi uJesu wafika endaweni noma in the sea, ahamba in the sea. Umefika khona wathola uPeter, wathola futhi noAndrew. Lithi iBhayibheli ubathola nje babhizi badweba inhlanzi. Lithi iBhayibheli babheka badweba inhlanzi, uJesu ukhuluma amagama ama-statement ayi-3 engifuna ukuthi sikhulekele phezu kwawo. Uthi uJesu makabheka uSimon Peter abheka noAndrew, uthi kubona wozani. Unumber 2 uthi ngilandeleni. Unumber 3 uthi ngizonenza abadwebi babantu. Glory to Jesus. Sikhona sikule ndawo, ngifuna sikhuleke kafika. Sikhulekele phezu kwezinto eziwu-3. uJesu uyabonakala la, ubiza uAndrew noma ubiza uPeter, ubiza noAndrew, uthi wozani. Uthi number 2 ngilandeleni. Uthi number 3 ngizonenza abadwebi babantu. But nayo into enhle kuyona nje ukuthi ukhona ukumenza umuntu. Simbona uJesu ekhuluma noPeter, simbona uJesu ekhuluma noAndrew, athi wozani aqini nje ngokuza kuphela, aphele bangaqini ngokulandela kuphela, bamvumela amenze abadwebi babantu. Namhlanje eBarcelona sikhona sikule ndawo sizomemezela ukuthi usekhona uJehova okwazi ukumenza umuntu. Ukhona uJehova okwazi ukumdala umuntu. Ukhona uJehova okwazi ukumbisa umuntu. Ukhona uJehova okwazi ukumenza umuntu. Asiyezwa abantu kanti uJehova ukhona, usephezulwini, uyabenza. Rula Masaya atamanda, Sula Masia atamasha. Ukhona bazalwane uJehova, uthi wozani, uthi sondelani, ngizakwenza. I am gonna make you. Hallelujah. Oh, badalika Jehova. Oh, phakathi wakithi. Oh, uye sizomemezela kule ndawo ukuthi uJehova ukhona. uJehova uyasibiza, akasibizele esontweni. uJehova uyasibiza, akasibizele wimfundisi, usibizela niyala umoba. Uthi uyena ozosenza, uyena ozosenza, uyena ozosenza. There is God, there is Jesus, that can the blood and able to make a person. Jesus who says, come, follow me, and I will make you. Not just is on the vessel. Wherever you are, ukhona uNkulunkulu, ukhona uyaphila. Oh, ukhona uyaphila. Ohlabelelayo athi sibona sinje, sasingekho nje,
Ngiyeza ukuthi ukhona umusa owanele wonke umuntu angabhekise lo muntu. Ukhona umusa owanele wonke umuntu angabhekise ukuthi wena ubuyaphi, ulalaphi, wenzeni. Kanti uJehova ukhona, uyakwazi ukubuyisa umuntu, uyakwazi ukubuyisa umuntu. Namhlanje phakathi, namhlanje bandla likaJehova asiyeli kuJehova, sivumele yena asiyenze. Sivumele yena senze. Sivumele yena ingathangahla isiyenze. Sivumele yena sivumele yena uJehova asibumbe. Awukanti sakhohlwa yini ukuthi nasenze in the beginning incwadi kaGenesis sambona lo Nkulunkulu athatha umhlaba iphakathi into yelutho amehlo umuntu wathatha umhlaba wamenza umuntu wambumba umuntu wamcreate umuntu. Sikhona sikule ndawo sesakhohlwa ukuthi sabunjwa uNkulunkulu. Siyayiphilela namhlanje, siyathi bayithanda namhlanje. Sakhohlwa yini ukuthi uNkulunkulu uyena ekuqaleni owasiyenza, uyena ekuqaleni owasibumba. Hallelujah, hallelujah. Sizothandaza la ukhona limahazia ulomo khothaya ekemese zila mahanda rubalanda. Oh Jesus, Jesus, oh Jesus, Jesus, oh Jesus, Jesus. Ngidinga nje ukuvula inhliziyo la ukhona, wherever you are, usekhaya, useteksini, usemgwaqweni. All that I need is for you to open your heart. uNkulunkulu esimkhulekayo uyakwazi ukuthi thina sila athinte yakho inhliziyo la ukhona. uNkulunkulu nathi nasimile sila simemezela, usakwazi ukuyithinta inhliziyo yakho. Uthi uJehova umekhuluma incwadi kaMateyu chapter number 6 uthi sanike mina nina bonke emthindwayo nemkhatheleyo ngizakunika ukuphumula. Nakho uJehova asedepartmentini yokukhomanda ukuphumula. Nakho uNkulunkulu asebenza namhlanje azokhulula abantu. Nakho uNkulunkulu asebenza namhlanje azodiliva abantu. Sanike mina nina bonke emsizwayo nemkhatheleyo ngoba mina Jehova ngisebenza, ngizokhulula. Ukhona uJehova wakhulula. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I told you siyakhulula, I told you siyakhulula, I told you siyakhulula, I told you siyabunjwa, I told you siyabunjwa, I told you siyabunjwa, I told you siyenza, I told you uNkulunkulu akawubumbe nami. We're gonna pray. Yeah, we're gonna pray. There is God. There is God. Angabheka ukuthi solo wena ulalanga ekhaya, angabheka ukuthi solo wena ungene kamakhelwane, angabheka ukuthi wena isolo webile. Kodwa namhlanje into engizoyimemezela ukuthi ukhona uNkulunkulu ohlele emazulwini othi sanini ngilandeleni bese mina ngizonenza. Asizi kuNkulunkulu sesi-perfect, asizi kuJehova sesi-straight. Sivumela yena asikhande, sivumela yena asiqondise, sivumela yena asibumbe. Asithi si-right kodwa ngoJesu siyenziwa day in day out, siyakhandwa day in day out, siyabunjwa day in day out. Kunamanyeva akhona kithina, ukhohlakala obukhona kithina, kodwa masivumela yena uyakwazi ukukhipha one by one akhipha bonke. Ukhona uJehova okwazi ukukhipha abumbe umuntu. Asivale namehlo.
osezulwini, Baba wethu osezulwini, Baba wethu osezulwini, Baba wethu osezulwini. Our Father who art in heaven, our Father who art in heaven, Lord, we come to you. Sisabuwe Jehovah, sithi let your will be done. Oh, let your kingdom come. Egameni likaJesu, umbuso nentando yakho mayise emhlabeni, umbuso nentando yakho mayenzeke emhlabeni. Baba wethu osezulwini, Baba wethu osezulwini, our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those that trespass against us, those that mess us around, those that are dishonest against us, those that hate us, those that are loyal to us. Lord, help us to forgive them. Deliver us from evil. Deliver us, Lord, from substance abuse. Deliver us, O God, from theft. Deliver us from hatred. Deliver us from lies. Deliver us, O God. Deliver us. Deliver us, O Father. Deliver my mother. Deliver my father. Deliver my grandmother. Deliver us. Mtakaji wetu ikawa yetu ya sana. Akakuna kuona Jehova that deliver us. Deliver us, O God. Jesus. Deliver us, O God. On earth. Deliver us on this earth. Sikhulula Jehova kulo mhlaba. Oh, Nkulunkulu namandla sikhulula kulo mhlaba. Asiphile ezulwini. So our deliverance, O God, we prepare them and we ask that it is done while we are still alive. Our deliverance, O God, our healing, O Father, as we are on this earth, let it come, O God. Our deliverance, our healing, oh Jehovah, let it come on earth. As it is in heaven, Jesus. Oh, for thy is the kingdom. For thy is the kingdom, the power and the glory. Father, we thank you. We call you Yahweh. We call you Shakana Gla. Limbra Akasia Otomasta. Father, we come to you even today. Oh, our place of Kala. From that corner to that corner. From Royana Roya. From that corner to that corner. Aduna no effort Jesus ilele. Siyabuza namhlanje. Kukhona abanye uNkulunkulu ophilayo abakwazi ukulala. Namhlanje sikhona sikunendawo sibemezela ukuphila phakathi emakhaya abo. Sibemezela ukulala phakathi emakhaya abo. Egameni likaJesu waseNazaretha. Jana wethu osezulwini. We pray for your kingdom. We pray for the glory of the living God. And let it come on earth, God, and fill us up and fill this place up. Egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Egameni likaJesu. Baba siyakhuleka. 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 For thy is the kingdom, the power and the glory, the power and the glory, the power and the glory. We pray, Father God, for this power. We pray, Jehovah, for this power. But in our houses, this power of God, it will dwell inside. It will penetrate. La mancha Nkulunkulu ophilayo asongelele emakhaya. La mancha Nkulunkulu asongelele kumabhizinisi. La mancha Nkulunkulu asongelele kumabhizinisi. Angenelele mina bakhethu kubaphathi bethu bendawo. Angenelele kumakhansela ethu. Egameni likaJesu. Angenelele emizini yethu. Angenelele kubobaba bethu. Angenelele kubantu abasha bethu. Angenelele ku-Sunday school yethu. Amandla kaJehova. Amandla kaJehova. Simile
today. We pray. Sibonile uNkulunkulu onamandla, sibonile ungahluleki nanamuhla usase kwi-department ongahluleki. Sibonile uNkulunkulu wethu unqabula ibopho, sibonile uNkulunkulu wethu okuthiwa kungenwa khona sabona ngokusiphohlela. Nanamuhla sikhona sikule ndawo simemezela ukufohla. Bakhona uNkulunkulu wethu abadingayo imisebenzi, siyayimemezela, siyayikhulula ezolonde likaJesu. Asikho isikali esiyenzelwe thina esiyophumelela in the name of Jesus forever and ever. Amen and amen. Ashalela uNkulunkulu wethu isandla kakhulu wherever we are. Oh, come on somebody. Hallelujah. Sinashela uNkulunkulu wethu kakhulu namhlanje. Singathi sibona umsindo omkhulu namhlanje. Singathi sinashela ikhwele sinilizele lapho sikhona. Sinilizele ushaya ikhwele. Unilizele ushaya ikhwele. Unilizele ushaya ikhwele. Uthi siyabonga Jehova ekubeni likaJesu. Hallelujah. Jesus. Phakamisa isandla sakho kanje. Phakamisa isandla sakho kanje. Bese ubuke seceleni kwakho uthi azi kube wena bowungekho la. Jesus. Le nkonzo ngaba yindleni. Jesus. Kodwa seceleni kwakho uthi kube wena ungekho la. Le nkonzo ngaba yindleni. Uyamesaba phela lo munye mawumesaba phela lo munye. Uthi kube wena bowungekho. Ngabe le nkonzo ayibanga nje. Hallelujah. Sizodweba into yodwa. Sizodweba into yodwa kodwa. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu akubusise. We are trusting God and believing ukuthi this is not our last time sizophinda sibuye and have a very same fellowship. Asibhaleni amehlo lapho esime khona. Baba siyabonga egameni likaJesu lena thi siqala kuze kube yimanje. Sesiyahlukana uNkulunkulu siye emakhaya endaweni ezahlukahlukene. Makube uwosiholayo kube uwahamba nathi. Umsebenzi owenzakale kule ndawo mawungabiyize uNkulunkulu wethu ogcwele egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray and we believe ukuthi kuzwakele eBarcelona ukuthi wake wamenyezela uJesu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. In Jesus name, amen. Siyabonga bazalwane.